Hayi guys, engathi akusahambi kahle lapha kaphakela umthakathi noJacinta. I wish yazi uphakela umthakathi angayibeka eceleni indaba yomtsizwa. Afocus kulento aseyiqalile. Yebo siyazi unensizwa unemtsizwa bakhe, but akafocus under imatch in match because ukuhlehla kwakhe manje njengoba esephuma ibhodo le esephuma ibhodo yedwa eceleni kuzokwenza ukuthi leza insizwa zasemahostel amase ziyahlehla nazo. Kanti uphakela ufike na thousands and thousands abantu, more than 500,000 wabantu abadonswe uphakela umthakathi. Abantu bayithathe serious imatch in match sekhona uphakela umthakathi ngenxa yokuthi umuntu onobuciko, unomuntu okwaziyo ukukhuluma. Yabo mayesekhuluma esehlisa ivoice, umuntu okwaziyo ukubamba idiscipline. Njengoba ubona amamash akhe peaceful nje, ingoba uyakwazi ukucorrecta abantu, uyakwazi ukubamba idiscipline, uyakwazi ukubamba umthetho. Uyileader yena kahlehle, unaso nje iskill se leadership. Ngesize simdlela amandla aphinde abe nethonya, abe nesibunge. Shuthi wadalwa naso nje vele sokuthi abe umholi, abe nesibunge sokudonsa abantu. Uyayizwa leyo nto? Aphinde abe nesibunge futhi sokuthi adonsa abantu. So, udlala indima enkulu. Thousands and thousands manje yabantu isiqashiwe. Namanje nje 1452 intombazane iqeda kuposta izithombe ka Facebook isho ukuthi ibonga uJacinta, isho ukuthi siqedile ukuqasha abantu abawu30 eDurban. Manje kade befaka emsebenzini, manje kwenziwa ama registration, baqala benziwa ama training. Yabo? Ivela kancane le nto uthi kuvele kuqasha abantu abawu30 ngosuku. That's very rare e South Africa. Ne? Usebenze kakhulu phakela umthakathi, usebenzile kakhulu. But ke nansoke inkinga. Kubukeke ngazi ukuthi sekune beef between uphakela umthakathi no Jacinta. Yabona nje izolo silale kunenkulumo phakathi kwaZoso no Jacinta ekhombisayo nje ukuthi kunokungazwani, ne? Uthe uZoso ufaka isithombe behleli no president. Wathi ngeke azayidedela inkulumo eyayikhulunywa. Wafika uJacinta wathi weZoso umthethweni uyiblame match enanithi ngeke izibe khona ngomhla ka30. Kanti nanikhuluma ngayiphi imatch? Kanti phambilini kubonakala kubuza ukuthi why uJacinta engekho enkulumeni kapresident. Wafika uJacinta wazokhuluma lapho wathi naye ubengazi ukuthi bawuhlangana nopresident. Ubone esebona ku social media, ne? Namhlanje savuka uphakela umthakathi esefaka iposter ethi ubutsizwa nobuntsizwa, enelogo yomtsizwa nomtsizwa. Emva kwalokho wabe esekhuluma ngendaba yama foreign nama tuck shop. Guys, uRamaphosa uyidlalile chess and uwinile. For him ukuthi afonele uphakela umthakathi abize yena. Guys, ukuyobona upresident, it's a final stage. Yabona upresident mase kwazi ukuthi ngeke ngibe available Thursday but ngizoba nesikhathi Tuesday. Yabo upresident uma ekwazi ukuthi aschedule isikhathi sakhe for wena nobody, angeke. I-final stage leyo kushuthi into osukuyenzile usukule level le usukuthinta attention yakhe, ne? So izinto ezinjengalezo yabo le yaphakela umthakathi nongizwe noZoso bani Tontoni, yayibo leyo ayinawo amakhamera, asazi ukuthi kudiscussweni, ne? And njengamanje ungizwe uthula kakhulu, umthula uthe tu akasho lutho, uthuli nje, ayikho into ayiphawulayo, ayikho into ayichazayo. Uma kuyohlanganwa nopresident, umuntu omele abantu eyomnikeza memorandum, niyazi wenziwa njani? Izwani ngamiki i-qualified journalist. By the way, nginama qualifications amaningi ningashuthi awusesiyena uthisha khuleka. Nginjoba ngitshesi nje ngisifundiswa ngisona. Izwani ngamike i-qualified journalist ukuthi how it works. Kufanele kube khona ofakazi, ne? Lapha etafuleni. Feke kube khona ofakazi. Fanele kube khona ipress.
Uyayizwa lonto? Fanele kube khona ipress, kube khona abantu the time ungizwe ebuza upresident umbuzo aphendule kuyavidorize evidence. Abuza uZoso aphendule upresident evidence. Abuza upresident zonke izifungo ezenziwa ipresident fanele zibe khona kwicamera ukuze South Africa yonke ibone ukuthi bekukhulunywa ngani la. Utheni upresident utheni lo, kube khona icopy yememorandum eyofakwa emlandweni nanini uyoshiwo kuthiwa uRamaphosa samnika imemorandum eyayithi 1 wonke umuntu akahole, 2 free education, 3 akusponsorishwe izikole. Uyabona izinto ezinjalo. Kube khona abantu abawofakazi ukuthi bebekhona kulowo mhlangano loyo. Kube khona intatheli ezizothatha umbiko ukuze ngelinye ilanga uma kuthiwa uPhakela wathatha ibrown envelope, zithi intatheli cha sasikhona nansi camera. Ukuze ungizwe ngelinye ilanga uma ethi upresident wavuma ukuthi thina uzosinikeza imali yecampaign o uzosikhokhelela amabhasi o uzothini, zithi intatheli uqamba amanga. Sasikhona na into yashiwo upresident. Uyang-understand? So lo wabo umhlangano ubuyisecret kahle hle. Shuthi nje bengafanele ukuthi thina sabantu sazi ukuthi uhambile wayobona, kodwa lo muntu uthumele thina. Kodwa bekufanele sazi ukuthi kukhulunywe ngani lapha ya. Asazi kukhulunywe ngani njengoba umbona uPhakela sebuya ke manje ubuya usefaka amaposter akhe akhuluma ngomtsizwa nomtsizwa. That's very wrong. We know ukuthi uPhakela une organization yakhe. I-organization yakhe yezingane njengamanje sidila nento yabantu abadala. If efuna compensation, efuna donation, efuna in vele kufanele ukuthi anikezwe, usebenze kakhulu, thousands and thousands ama South Africans ayasebenza manje. Athola imisebenzi izingane zabantu. Usebenzile vele uyayideserve donation. I-organization yakhe izingane zakhe lezi ziyayideserve vele donation. Ngisho uhulumeni kufanele after all this amnikeze ambonge athi ndoda, you've done so much for this country. Wenze into ama-politician angakazi azenze. Kwi-history yase South Africa kukaze kuqashwe abantu abangaka in a short period in different provinces. Uyayizwa lonto? Wenze vele benze i-history. Kodwa manje sekunokudonsisana, the time kuba nokudonsisana phakathi kwabaholi bobabili uJacinta noPhakela, kujijelwana ngamazwi kanje ku social media. Ukuhlukana phansi kwabantu, kanti guys we are going somewhere. Ukuhlukana phakathi kwabantu. Uyabona manje abantu sebegxeka yena uPhamo Mthakathi abasamzwisisi. Guys, amehlo ethu siwafake kwiprize. uRamaphosa uyenze ngamasibomu leyanto, he knew ukuthi kuzoxatshana. Vele nami bengizophatheka kabi. Yayizwa lonto? Vele nami bengizophatheka kabi. Uyabona lento ayenzile wenza ukuba indoda, vele amadoda ahleze ezoba nje. Indoda vele ihleze nje izoqilela umuntu wesifazane. Ubona nomuntu wesifazane ikhuluma into ehlakaniphile, kuhleze kuzoba khona indoda eyodwa ezocasuka. Icasulo ukuthi leyo mbono loyo uvezwe umuntu wesifazane yena casuke, because vele amadoda njana leyo nto ukuthi bona bane power over thina. Bayacasuka uma bebona umunye umuntu wesifazane engazuthi une power. Yes, that was about to happen, but hayi manje. Hayi manje. I cannot deny that ukuthi country yamdinga uPhakela Mthakathi. Mayisethe insizwa ivuka ucela insizwa eziyimiliyoni, insizwa zithi qinqo ziyavuka zimlandele zizwe ngaye. Yabona? So manje sesiyasaba ke thina because asazi noma he's pulling out yini or wenzani. Angifuni ungasho nje le beef yabo ayingeke. Ayinhle. It's bad. It's bad. Isiqaliwe indlela sesiyayibona ilight, akukho ukujika emuva bakwethu. Ingabe kusaphindelwe emuva. uPhakela Mthakathi angasidaxaza egcinini. Angayenzi leyo nto, angaphuma ibhodwe lakhe nje uma engazuthi usephuma ichwanele. Ayike guys, beef between uJacinta noPhakela Mthakathi ke it went on and on nje. Yasho Facebook.
Hayi umlungisi, niyamazi umlungisi ilo welakho, lo we-MK, lo hleze hamba nabo nje vele. Lo tholelana abantu umsebenzi, asenze kube clear ukuthi udlala yiphi indima. So umlungisi-ke kusho ukuthi ubuke wabuka le beef le ukuthi hayi iyakude kuyasha nje ngempela, ngoba lo munye ufaka istatus esithi nomunye aphendule ngestatus nomunye yabo nje kushubile nje phakathi kwa Jacinta noPhakela. Wavele wakhipha istatement-ke umlungisi. Ngisho ingane encane kade ingaboni ukuthi kune beef usevele washaya uvala-ke umlungisi. Wavele wakhipha istatement wathi ngo-Monday ngo-6 July ngo-12 ilakho izobeka umbono wayo ngodaba oluthinta iMarch in March kanye nensizwa noMnsizwa Foundation. Ngizokhuluma iqiniso njengoba linjalo. Ngeke ngivume kudayiswe ngumzabalazo wabantu base South Africa. Uqedile kumlungisi. Noma ngabe mhlawumbe usenkungwini, mhlawumbe ingqondo yakho kade inenkungu, ungaboni ukuthi kune beef between uJacinta noPhakela. Useqedileke umlungisi. Ayisekho nje into esazoxoxa, useqedile nje, case closed. Nanokuthi ubukade usola ukuthi mhlawumbe kune brown envelope okunani. Yabo nje le statement sakhe esithi ngizokhuluma iqiniso ngoba linjalo. Ngeke ngivume kudayiswe ngumzabalazo wase South Africa. Nca Nkosi. Waphendula kuJacinta, ne? Monday is my birthday. Anicele umlungisi angamushi usuku lami. Angakwazi ukwenza namhlanje please. Uyayizwa lonto? Shuthi usejahile phela noJacinta ukuthi iphuma indaba ukuze sazi ukuthi kubangwani. Sazi ukuthi kubangwani. Kulaba abangazi ukuthi kubangwani, guys, anibothi zijwayeze nje nanoma ikuphi nothi kwiprofile yami. Aniboyijwayeza ukuthi uma kukhulunywa ngezinto eningazazi ne, eningayizwanga, ngeke nizizinto ifike kunina nonke ngesikhathi esisodwa, nonke kanye zonke izinto zifikile kunina, yabo? So kuyenzeka ukuthi kwenzeke into kade usemsebenzini. Uma usuyizwa into, ehlisa umoya phela. Calm down, breathe, drink water. Interested kuleyo nto, uyabuza, how guys, kade bexabana kuphi? Mase sikulandela ama-screenshot, sithi nawo ama-screenshot. Kade kuxatshana, uJacinta uthe, uZoso wathi, uPhakela umthakathi wathi, uJacinta wathi, kanjalo. Musu ukufika la nelukuluku, suzothi abantu banamanga, usuzothi asirelaxe, akube njani guys, Sibadala manje niyezwa? Sibadala, akekho umuntu ongavela athuka sathi video akhulume ngabantu akuyibona abasimele manje, abaphethizwe, abaqambela amanga. So please, yekeni leyo nto yenu, fundisekani, ngenani kulayini. Ngenani la kulayini. Yekelani lento yenu. Unamanga, hayi, relax, there's no beef, stop lying. Kanjani manje? Useconfirmile nje umlungisi uthi kune beef uthi uzokhuluma iqiniso. So who is lying? uZoso bebe exchange ama-words noJacinta emini kaBha, sonke sibuka kwiprofile kaZoso. So what do you mean sinamanga? Ama-fake account lade khuluma? Ayisebenzi ingqondo. Sebenzisani ingqondo please. Ngiyanicela, I beg with the Nigerian. Ayi guys, mina ngiyasaba shame. Engathi lo bhutwe lakho angangawakhipha ama-file yazi. Yabo le statement esithi ngizokhuluma iqiniso between iMarch and March noButsizwa to Butsizwa. Ngeke ngivume kudayiswe ngumzabalazo. Hayi. Kuvele kwabanda amathumbu. Ngisaba ukuthi sizohlukana kaningi. Kanti besi united. Yazi guys, kushuthi ama-Nigerian nomuthi omubi ungafa. Uthi abafakwa ngisichitho kodwa. Sihlukene kabili manje kuyi-country. Yabo moyo ngena kwilentuze yaphakela umthakathi kwiprofile yakhe.
abanye bayamthuka, abanye bayamfaka ofisa, abanye bayamsupporta. Isiphithiphithi. Guys, kuyaphithizela. Kuyaphithizela moya kulama profile omabili kuyaphithizela. Abanye ngalana basupport uJacinta bamtshela ukuthi kuzoba right, bayamduduza. Sizohlukana kabili. Kuzoba khona uTeam Jacinta, Team Phakela Umthakathi. Hawu into enhle kangaka. Ayathakatha ama-Nigerian ungafa. Anomuthi omubi. Hey, ubobona ngokuthula kwangizwe. Yazi ungizwe uthuli. Akathuli phela ungizwe. Uthuli nje, yabo indlela athuli ngayo ungizwe. Ngiyamagina la ekhona ukuthi akazazi ukuthi enze njani. Athathe leli side, noma athathe leli side, noma aqhubeke nokuthula o enze njani. Uzithulele nje ungizwe. Uyabona ukuthi omunye wabalida ke umlungisi, at least yena uthi uzokhuluma iqiniso. At least sesiyambona yena ukuthi ukuliphi iside la Jacinta obvious usethi yena uzokhuluma iqiniso. Yabona nje kwamanje ungizwe asakamazi ukuthi liphi. Kodwa inkulu into eyenzekile ngesikhathi sikabe ekhuluma nopresident. Ngisole ngazi ukuthi ifikile futhi emadlibeni kaJacinta because there's no way uJacinta angaphatheka kabuhlungu kanje. Phatheke kabuhlungu. In fact wonke umuntu nje uphatheke kabuhlungu. Nikhumbule phela ukuthi ezinye izinto ikhulunyelwa phansi. Ukuthi wena into awizwanga akusho ukuthi nabanye bayizwanga. Zikhona izinto ezaziwayo wena ungazazi. Angithi uthema yethu Phakela Umthakathi hayi indaba yokulentuza upresident ibe isigubhukani ne uproducer kaMac G washo ukuthi ayunamanga lo. Mina ngazi a week before bahlangana ukuthi upresident uzohlangana nabo. Mina ngangazi ngani pho a week before mina ngase ngazi ukuthi bazohlangana. So he's lying mayithi kube into esigubhukani. You understand? Washo uproducer kaMac G ukuthi yena ubevelazi but akatshelanga umuntu, akatshelanga ngisho bani, akatshelanga ngisho Mac G. So sengisho ukuthi izinto kuyenzeka ukuthi abantu bazazi. Ungathola ukuthi uJacinta nje nabanye abantu sekuyaziwa vele ukuthi kuthiweni lapha ya. Isiputshukile nje indaba. The fact that umlungisi uthi uzokhuluma iqiniso ngekudayiswe ngomzabalazo, like wonke umuntu ucasukile, abantu sivuke ekseni bevele becasukile. Shuthi abantu sebetsheliwe vele ukuthi kuthiweni lapha ya lo wathini. Thina sesibamba kuma status ukuthi kune beef. Yayizwa lonto. Sesibamba kuma status uthi oh lo uthi, lo uthi, lo uthi, lo uthi. Hawu, naba abantu sebethuka lo. Hawu, naba abantu sebedefend uJacinta. Hawu, ama status aJacinta sethi hayi kuyaliwa ngempela. Hawu nangu uJacinta evele obala kwiprofile yaZozo. Uyabona ukuthi thina sesibamba kanjalo kodwa kunabantu abaziyo iqiniso. Sekunabantu abaziyo nje ukuthi kuthiweni kwimeeting makukhishwa intshontsho, kukhishwa intshontsho, makube nedili sekuyaziwa. Shuthi thina let's wait for Monday umhla ka6 umfana welakho asitshele. But I'm praying ukuthi whatever azokusho kungasihlukanisi kabili. Siqhubeke sibe united silwele country. Zisaningi izingane ezingakawuthola umsebenzi ekusafanele ukuthi ithole umsebenzi. Usamningi umsebenzi. Masiqala manje sihlukana kabili sekuyoba inkinga. Yabo? Ama Nigerian nje anomuthi omubi. Ayithi yabona manje kwiprofile yami kunabantu abathi nginamanga. Kodwa nawo ama profile, nawo ama proof akhona. Uma beya kwiprofile kaJacinta bayabona ngempela ukuthi kunenkinga. Mabeya kwe MK ya confirm ukuthi inenkinga izosolve Monday. Kodwa bona basaqhubeka bathi nginamanga. Uyabona nje ukuthi kushuthi basangena ishame, shuthi kuthelwa itelezi nje mhlawumbe abantu bashawe ngentelezi ukuthi abanye basangane bangaboni inenkinga. Abanye abaxabane, abanye bangakwazi ngisho ukuyibhekela. Ayi nangu umngani wami ifoni. Ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli. Abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxe kabi umuntu omkhulu.
wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena usunikezwe imali upresident. Usho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali, nginikezwe upresident. Ngangena ngigqoka amashoba kupresident, ngibathe nalo ibhayi, ngigqoka ubrand o rust namashoba ngiqimbile. Ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo, ngaphuma ngigqoke kanjalo, ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani. Sangena sigqoke kanjalo, saphuma sigqoke kanjalo, akekho umuntu owaphuma nemali lapha. Abantu abayeke ukuqagela izinto okokuqala. Okwesibili, abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa upresident bese befuna sonke simzonda. Mina ngizondana. Kodwa engakutshela upresident, ngamtshela upresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi. Ngoba ngamela ubudoda lapha na mina. Ngamtshela upresident okokuqala wayezocela upresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka-30. Ngamphendula upresident kathi ngeke kusenzeka president. Ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasore kwahlaleka ngabe saselula isikhathi. Kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njengoba president efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka-30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile. Sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka-5 kunemarch evele ihleliwe, ngomhla ka-7 kunemarch, ngomhla ka-10 kunemarch, kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile. Wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula, wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwasiyamnika isiqiniseko, ubezocela leso siqiniseko kuphela. Ayikho into embi esixoxe ngoJacinta. Akuyona imarch and march ebifuna upresident. Upresident ubefuna uphakela umthakathi. Wabiza uphakela umthakathi. Uma ngabe dinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi. Njengoba kade ebize mina ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku. Ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano bakwethu, yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano. Professionally, you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami engihamba naye ngithi akahamba uyishutha nomongameli, because that's how much I respect this. I can't bring anyone. Uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child. Yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli, because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli nginyubani mina. Kungani uphakela umthakathi uma ngabe esebizwa umongameli bese hamba yedwa ebebizelwe into abayenza bonke nosisi uJacinta? Uyabona lo mbuzo lo usabalele kakhulu la enkundleni zokuxhumana. Uma ngabe umuntu wesilisa mhlawumbe ubuzayo, ngiyaye ngibone sengazi ukuthi umuntu nje umnqolo. Umnqolo kuyathanda ukukhuluma into ongakaze uyazi kahle hle ukuthi ime kanjani. Lento abakaze beyifihle ukuthi ke kahle umhla ka-30 noma idate yokuthi ngeyi-30 ziyobe ikhala kahle izwi likaphakela umthakathi lelo akusilo ele march and march elasho uphakela umthakathi ngonyaka odlule ngoDisemba. Okushuthi ubhuti uphakela umthakathi uma kwenzeka kuba nezinkinga nje eyithindana nomhla ka-30 makuba negazi elichithekayo uyena umuntu okufuneka aphendule, hayi march and march. Uma kuukuthi lento bukade uyilandela from eqaleni, even usisi uJacinta wakusho wakuveza lokuthi yena beyimarch and march abahlangene kahle nelokani nomhla ka-30. So leyo nto ikuvezela ngokusobala ke mawumuntu ophilile kahle ekhanda ukuthi okay lokhu ngoba kwashiwo yiloko ubhekene naye futhi uqondene naye kahle. So umongameli ngokubuka kwami lapha ubengadingi imarch and march, kepha ubedinga umuntu owakhipha usuku lomhla ka-30. Okungenzeka futhi ubefuna ukuyoqinisekisa ukuthi cha ngomhla ka-30 wakho kwendoda uma kuukuthi kuyenzeka kuba nezinkinga ekhona amacala sesowabeka kuwe thina. Futhi mawumbhekisisa kwayena ubhuti phakela umthakathi eyinsukwini eseposta ama-video bewaposta ubengasawufuni lo mhla ka-30. Ubesengenwa amanzi emadolweni umbona hayi uyaxega ke manje useyawusaba kahle kwayena uyawuqonda ukuthi umonakalo ozokwenzeka igazi lizochithekala liphekwe izandla zakhe. Bese kuthi umuntu ongayilandelanga kahle ongayazi lento ukuthi kahle bethini aqhamuke sephawula nje aqhamuke sekhuluma konke ukuthanda kwakhe uvele bonke umnqolo ke lokho ikhanda lisifunga straight. Awukwazi ukukhuluma into ongazi uyilandelele wena obuyibuka nje ngobuyengu uyibuka ngalelo langa lelo mawuthanda wena ongazi uyilandelele ukuthi ama-video khona alandelana thini. Usisi Jacinta wayisholo even ubhuti phakela umthakathi naye wakuveza ukuthi uyena
ne-foundation yakhe insizwa nomnsizwa. Yebo ngiyazi ukuthi abantu abaningi kulula ukuthi kube ukuthi bebengayazi vele le foundation ngoba ayikazi idume. Naye ubhuti uPhakela Mthakathi uyiqhakambise kakhulu la eqale khona uyiqhakambisa eseshuthela amavidiyo lawa bewenza lapha ya kwaNongoma eqala ushuthela amavidiyo exosha abantu lapha ya ilapho kaqale khona ukuyiveza kakhulu ukuthi le video i-under insizwa nomnsizwa foundation. Mangawabuka amavidiyo khona bebhalwa ngoba niyabuka nibukela ukuphawula nje anikufundanga nalokho. Seniyaqala nokwazi ukuthi kunensizwa nomnsizwa foundation. Uma eya kuyimarch and march uPhakela besho ukuthi siyolekelela noma siyohlanganyela nosisi wethu uJacinta okungesi into wrong futhi leyo. Ubebenza kahle bebambisane uma kufanele bebambisane. Kodwa kule call kamongameli ngicabanga ukuthi beyidinga yena ngqo uPhakela Mthakathi hayi nomunye umuntu ngoba uyena vele wakhipha lelizwi leli. Ungakhohlwa umfutha yenawo nge-30 wehlile mangabe sekusondela ukuthi iviki i-30 ngoba beqonda kahle kamhlophe ukuthi sonke sinomfutho nge-30 and sizobagxoba abantu. Uma sesibagxoba abantu uyena onecala. Lena ke vela imdinga umuntu onekhanda lesafe moya ngeke uzuyizwe vele ikhanda lakho masafe moya. #sidlala ngeqiniso aswanesi ama feelings. Ngithanda Mzansi, welcome to Mgoso Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Kuthiwa beef between uJacinta and uPhakela Mthakathi. This is after uPhakela Mthakathi ambile uyohlangana na President Ramaphosa and the people are saying ukuthi kunenjani wangambidi kuJacinta. So uchazile ke ukuthi why ahambe nangizwe mchunu, but people are really not getting it and they're saying ukuthi apparently sekune beef between uJacinta and uPhakela Mthakathi of which some of us sisengakuboni lokho. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.